Okay. Ngiqhubeke-ke ngendaba yami ukuthi okay manje the following day ngimfonele-ke ubhuti. Mase ngimfonela-ke ubhuti angazi ukuthi ngayithatha kuphi i-idea but ngoba ngisho ukuthi ngenza ama-video ne mase ngikhumbulile ngizosho kunini ukuthi okay ngangikwenziswa yini lokho ukuthi ngithe mase ngimfonela ngaba umuntu omcela imali. So angisakhumbuli ukuthi waba umuntu owa-ofarisha imali yini noma kwaba imicabango yami ukuthi angicabange ukucela imali kuyena. Ngacela-ke imali futhi nje into yaba buhlungu-ke before-ke ngicela indaba yemali ngicabanga or sasidiscussile the day before, angisakhumbuli ngoba lezi zinto ngazenza mhlawumbe ngathi yini ngase because masidibana nalo bhuti ngase nginalapho 22 or 23 between lapho, so it's almost 13 years ago. So ngizama ukukhumbula ukuthi ngangenzani 13 years ago. So lo bhuti-ke wathula-ke efonini, wathula tu efonini. Kwangathi akangazi, kwangathi angazi kwenzakalani, kodwa yangicasula leyo nto ukuthi uyena iphone number ezakhe lezi because ufone ngazo ukuthi ngize silokho nje ngize siyolala. So ungibizele nje ukuthi siyolala. So yangicasula leyo nto. Nemali kusho ukuthi angeke ngisayithola ngoba mayithula kanje ayacasuka adelete nenamba zakhe kaphela kanjalo-ke. So kwase kwenzeka-ke ukuthi kwase kwenzeka ukuthi nobaba wengane, ingane isina ngisakhumbula noma bisina 1 year, yeah, sayalungisa izinto sabuyisana. Mase sibuyisana-ke nobaba wengane ngangasho kuyena ukuthi njengoba sibuyisana kanje kukhona ubhuti engadibana naye ngalala naye, ngenzange ngamtshela khona lokho. So very from the beginning of i-relationship yethu ngangiqambe amanga ngithi ngiyintombi nto, naye wangangibona-ke ukuthi angiseyiyo intombi nto ngenxa ye-vinegar enginichazele yona ukuthi ngayithela ngasenzansi kwavaleka kwase kungathi yintombi nto yeah. So lokho-ke kwadala ukuthi angiyezwa mayengena azizwe sengathi ungena vele kuntombi nto because ngiyakhumbula ngelinye ilanga esho ethi ngiqinisile ngempela ya ngiyintombi nto. So saqhubeka i-relationship until for 4 years. So ngoba during leyo 4 years-ke ngangihlezi-ke ngiba ngumuntu ngoba ngisho ukuthi ngangimphoqa ukuthi lokho nje alobole, but ngangiba nezingxoxo zokuthi ngimxoxele kanjani, kodwa-ke bangibona ukuthi aka-understand. Lena ngizoyishare kwenye i-video la engizoshare khona ukuthi ngabe upractice ubuthakathi, ngabenza ubuthakathi ukuthi ngifune ukuthi angilobole nakwezinye izinto nje ngipractice ubuthakathi. Okay, ngoba okwamanje ngisaqhubeka ngendaba zokudalula ngokocansi. Okay, so yaphela-ke kanjalo-ke i-relationship 4 years. So after-ke 4 years ngizwe ubuhlungu bokuthi akafuni ukungilobola, and then khona iy'mpahla zami zokugqoka zazikhona, so zazilapha kuyena, wayengafuni-ke nazo iy'mpahla zami.
into eziningi nje zami wayengafuni nazo, ingubo yokugqoka nayo yonke into nje wayengafuni nako. Into nje yami ayikuyena wayengafuni nayo. Wathi khona into wayetheni konje ngenkathi sixabana ingane na 2 weeks what happened angisakhumbuli kahle hle, kodwa nje indaba yempahla zakhe senzani kambe ngayibhakisha and then waseyishiya ngaphandle. So eyishiya ngaphandle, I don't know ukuthi what happened ngempela. Waseyacabanga ukuthi impahla zakhe ngiyilahlile. So izinto zakhe wahlala kanjalo ke ecabanga ukuthi impahla ilokhu nje ingubo zakhe zokugqoka nayo yonke into yakhe ngayilahla. So wasethi uyangibambela ke kulezi zami. So on that day ngicabanga ukuthi ngiyolanda ingubo zami, ngiyolanda into zami kuyena, because sesihlukaniselana nje ukuthi sengitshelile sengifake isinqumo kumina ukuthi ngiyaphuma kuyena, siyayivala le relationship. Ngase cela umzala wami ukuthi ayongisiza siyolanda ingubo zami kuyena. Umzala wasedileya ukufika until kwaze kwaba around 6 p.m. So around 6 p.m. ngase ngidibana nomyeni wami ongishadile. Ngase ngadibana naye sase siyabuyisana. Kubuyiseneni kwethu ngoba ngisho ukuthi nginenkinga yokuqamba amanga, wangibuza umbuzo ukuthi khona yini engikwenzile, ngimxoxele khona ukuthi ngenzeni kanjani empilweni nakanjani. So maye ngibuza nothi ngalolo suku sekuthi sengizama nje ukuthi isitori sami siye lapho engifuna ukuthi siye khona. So maye ngibuza emqondweni wami same time ngakhumbula ngathi konje ngakhipha isisu. Ngakhumbula ukuthi I did an abortion. Angeke ngikwazi ukuveza lokho. Ngathi ngayitshela ukuthi ngenkathi ngenze abortion ngathi lento ngiyofa nayo, angeke ngidalule mina ukuthi ngabulala umuntu esesiswini. So and lo muntu engambulala esiswini ilo oye4 years, ubaba we first born. Uyena engambulala esiswini, uyena ngenze abortion ngayo. So ngizoyenza ukuthi ngizoyenza nje ivideo nje mayelana ngendaba ye-abortion. So ngiqhubeke nje ngaleyo cansi, okay, and then ngaqhubeka futhi ngendaba yamanga. Azange ngikhulume iqiniso. So mangithatha ukubheka ama relationship wami onke, ayikho into eyaqala ngeqiniso. Yonke into yami yaqala inamanga, angizange ngilikhulume iqiniso. Yonke into yami engiyenzayo inamanga, angilikhulumi iqiniso. So angitshelanga ke ukuthi ngakhipha isisu. Sahlala sashada ngithi sahlala emshadweni 6 years. Ngize ngamtshela sesina 6 years sishadile. And nakhona mase ngimtshela ukuthi ngakhipha isisu, I believe at that time gasho ngithi it was now useless. Ngoba isikhathi sokuvuma kwakuyisona lesa sikhathi engibuza futhi besingakabi nengane thina sobabili. So ingane zazalelwa phezulu amanga wami. Yena wadalula yonke into ngayo, wangitshela yonke into ngaye, kodwa mina ngoba nginenkinga yamanga ngazenza ngcono, futhi nginenkinga yokuba utsotsi ngoba nginichazelile kwamanye ama video ukuthi
nasekhaya babecabanga ukuthi ngisaseyintombi nto ngoba ngiyathanda ukupretenda, ngiyathanda ukuzenza muhle ngingekho muhle. So ngangithanda ukuzenza sengathi ngisaseyintombi nto, ngipretende impela sengathi ngisaseyintombi nto, angazi lutho ngocansi, angazi lutho ngimfana, angazi lutho nje ngokulalana kwenzakalani. Mabegxeka amanye amantombazane ukuthi ayaphapha athanda abafana, nami yazi ngiyiphathise impela kwentombi nto, ngiyiphathise kwabantu komuntu all-right, laba yaba wrong. So ngumuntu nje impilo yakhe inamanga, into zami zinamanga. Yazi zimbala nje into engathi ukuthi ngikhuluma iqiniso, into eziningi nje ngiqamba amanga, impilo yami nje ngamanga nje, into eziningi nje ngamanga. And the fact ukuthi impilo yami ngamanga ukwaze kwakheleka kumina, ukuthi kwaze kwaba nesystem. Amanga angisawaplani ukuthi ngifuna ukuqamba amanga manje, angawaplani amanga mina ukuthi ngifuna ukuqambela amanga usore and so kuyazenzakalela nje, sewatshaleka amanga kumina. So angiqhubeke ngendaba zocansi, ngizoyenza ivideo futhi ngendaba yamanga. Kuningi engifuna ukukudalula kubantu, kuningi engikwenzile okubi, ngifuna ukukusho nje konke lokho okubi engikwenzile ukusukela ngineminyaka ewu-10, akuyona indaba kuphela yocansi. So manje manje sesishadile ngithi 6 years, ngonyaka ka-6 futhi, if I'm not mistaken, ngazi unyaka ka-6 noma unyaka ka-7 sishadile. Wase suggesta ukuthi sibe nebhizinisi, ibhizinisi lokudayisa ukudla, take away. So ibhizinisi lelo ke angithi manje ngidalula ngocansi, ngisazobuyela futhi ngendabeni zebhizinisi, kwenzakalani indaba zebhizinisi, ngoba nginitshela ukuthi inkinga yami futhi nginamanga, into zami eziningi ngakhele emangeni, i-foundation yento eziningi engizenzayo empilweni ngamanga. So ayangilimaza, asengilimazile lawo manga. So manje lokho njana ku-take away business yethu bengisebenza nodadewethu, kodwa udadewethu unkosikazi wakhe wesibili, kusho ukuthi ngakubiza ngithi isithembu, ne ngakubiza ngithi isithembu, kodwa ngesikhathi ngizophinda futhi ngithi angikwazi ukukubiza futhi ngesithembu. Yeah, sasekuningi engisazokushare nabantu, engisazongishare nani bantu, futhi ngiyabonga ukuthi nilalele. And then kwase kuba khona ke ubhuti lo wayesebenza e-ATA, Alexandra Tax Association. So lo bhuti ke yena waba kanje ke empilweni yami, waba khona kanje empilweni yami. Kune couple enkonzweni, le couple mina ngangingazi ngendaba yokuthi anginaki izinto, futhi nendaba yokuthi umuntu uma ephethe iBhayibheli akhotha amavesi, akhulume this and that ngevese, and asho into engayazi ngeBhayibheli futhi ngiyikholwe izwakala ukuthi iyiqiniso, loyo muntu ngiyathanda ukuthi ngimenze abe umuntu ongcwele, ongoni. So ngangibathatha kanjalo ke labo bantu beyi-couple. So leyo couple ngisazoshare futhi ukuthi ngawudayisa kanjani umshado wami. Umshado wami into engekho ngoba ngawudayisa. Ngisazoyenza leyo video okwamanje ngisaqhubeka ngendaba zocansi. So manje le couple ngangijwayele ukuya kuyona njalo. So ngoba nginichazela ukuthi ku-take away business bengidayisa nodadewethu, udadewethu owayenkosikazi omncane, u-second wife. So
into eyenzeka ukuthi le couple yayingayithandi indaba yesithembu ukuthi mina nomyeni wami sesiye saba nomunye osijoyinayo sesibathathu. Wasethi i-couple, one of the couple wasejikijela i-case isiqaleyiso. Wasethi kumyeni wami if unkosikazi wakho naye engeza nendoda ungathini, if unkosikazi wakho ngeza naye nendoda ungathini nje wena. Because ngingutsotsi, because nalapho kufanele ngilwe angilwi futhi, kodwa ngibe ngibona ukuthi lo muntu into ayikhulumayo uyabheda lento ayikhulumayo. Ngathula, ngiyakhumbula ngalolo suku ngacofa ifoni. Into engangiyicofa efonini into eyayingekho. Kusho ukuthi kwadala ukuthi ukucofa kwami ifoni, ngibheke phansi ngicofa ifoni, ngangambuza ukuthi awu sibani bani. Kodwa wasujikijela isiqalekiso musi le uyayibhidliza musi lento, uyawubhidliza lo mshado mawusho kanjalo. Ngangasho ukuthi ngibuze ukuthi why usulethi 50-50 kwami. Angizange ngibuze, angithi phela ngangumngani wabo futhi ngangizokusho kanjani lokho. Ngangumngani wabo ekubhidlizeni umshado wami, ngingaboni ukuthi ngibhidliza umshado wami ngokuba ngumngani wabo. So into eyenzeka ke uthe sejikijelile ke isiqalekiso sasebenza ke la ku takeaway business. Lo bhuti we-ATA wafika wangifica ngaphandle etreleni nje sekuntambama mhlawumbe ngo-4 kanje. And then wathi waqala ukungibuza imibuzo, lo bhuti igama lami ubani, niqale nini ukupheka lana. Yazi ngiphendula yonke into angibuza yona. Yazi ngangayibuza nami ukuthi kanti ubhuti wabuza imibuzo engaka yini, ufuna ipapa yini, sukudayisela ipapa or something. Ngamphendula kwalala nje yonke into, ngangacabanga nje lutho. Okay, manje lo bhuti ke uthe ke mase sekunjalo kwafika ekutheni ukuthi after imibuzo yonke le, njengoba ngiyasho ukuthi mina inkinga yami leyo ukuthi abafana umuntu adlale nje ayenze isidlaliso, ubone ukuthi uyashela isidlaliso sokushela, kuvele kanjalo nje sokuyi-girlfriend yakhe. So nakhona kwaba kanjalo ke nje ngavele sane sokuzwakala ukuthi sokuyi-girlfriend ne-boyfriend, ngamfaka enhlizweni. And by that time ngenza kanjalo I am married, and married for roughly 6 to 7 years ngishadile. And uyayibona naye i-ring ukuthi khona i-ring esandleni ngishadile, ngoba futhi I think ngasho futhi nokuthi ngishadile because ngelinye ilanga ngenxa yokuphukuphuku bami umuntu vele akhulume lento ayithandayo wathi uZulu akashongo ukuthi I didn't want okay ngenza nje okay uphukuphuku bami ke ngasho nesibongo somyeni wami. Yo, siphathisa amahloni yazi lezi zinto when you realize ukuthi you've done such a mess. And mase ngiyibheka ngithi yo, and yemina yazo wayenza lezi zinto. Wathi ke lo bhuti umyeni wakho akashongo ukuthi ungowakhe yedwa. Ngangamkhuza lo bhuti ukuthi hayibo wasukhuluma kanje lutho, ngangamkhuza vele ngangihleli phakathi kwesiqalekiso, and not only futhi indaba yesiqalekiso inkinga yami ukuthi angidalulanga. That's why ngisho ngithi angazi noma ngibike ngokuthi nginomoya wobufebe noma ngisifebe. Yeah, so okwamanje angazi ukuthi ngibeke kanjalo na ukuthi nginomoya wobufebe noma ngisifebe. So loya bhuti ke yaqhubeka isikhathi edlala, yabona imidlalo le ukuthi udlale ngokocansi ukwenzela ukuthi umuntu umdonsele lapho
ofuna aze khona. So wenza kanjalo-ke lo bhuti yena wathi kumina ukudla kwethu sikupheka la e-takeaway kumnandi, or ukudla engikupheka la e-takeaway yethu kumnandi. I wonder nami ngimnandi ngaleyo ndlela empedeni njengokudla esikuphekayo kule takeaway business yethu. Ngahleka nje ubona into kuyakujabulisa ukuzwa leyo nto. And so yena-ke into eyadala ukuthi sigcine singayanga ocansini, njengoba ngabe ngumuntu vela noma ngingumuntu nje ukuthi kuba lula nje kuyocansini nabantu engabazi, nomuntu wesilisa. Ngasizwa-ke lokho-ke ngasizwa ngumyeni wami. And the funny part of it, kwakufanele I think ngidibane nalo bhuti, but then ngalobo busuku nomyeni wami saxabana. Masixabana-ke nomyeni wami, ngase ngimtshela umyeni wami ukuthi uyangithethisa, uyathetha kanjalo and angenzanga lutho kuyena, angimenzanga lutho, ngasho kanjalo kuyena. And on that day, during the day, after kusho lokho kumyeni wami, wenzeka into bathi yini lokho, okay, umyeni wami-ke kwase kwenzeka ukuthi emsebenzini angithi ngaleso sikhathi wayesebenza ukulayisha abantu. Angithi I can't remember ukuthi kwakuyini, kodwa ngaleso sikhathi mara into engiyikhumbulayo ukuthi kwakudingeka ukuthi aze azongilanda kwibhizinisi lethu, takeaway business, kuleyo takeaway business. And then kwase kusala udadewethu eqhubeka esebenza, and then yilapho engasurvive khona. Kusho ukuthi ngangiyeke ngisurvive, ngangizogcina ngilalile naye, because nginenkinga vele yokuthanda ukulala, nginenkinga nje yobufebe, nginenkinga nje ukuthi umuntu wesilisa nje ngizithole sengilala naye. So kwaphela kanjalo. Akuphelanga kanjalo-ke, saxoxa-ke nomyeni wami, engase ngizwe ubuhlungu-ke. Ngathi uma ngizwe ubuhlungu, mase ngimbona-ke ubhuti we-ATA, ngase ngiyamtshela ngathi, yabona lokho kade sesikuqalile, ngiyakuyeka mina. Waqala ukungathi uyangiphikela, ufuna ukungenza isilimo, wathi siqalene. Ngathi uyazi nje engathi ubukhuluma nakanje, esefuna ukungishiya ecaleni. Ngayizama ukuyimela-ke indaba. That's the only way ngaphuma ngakhona. And then kwase kuba khona futhi this one after 2 years. After 2 years, this one-ke ngangibuyela nje esaluni. Mangibuya esaluni ngidibane nobhuti. Mangidibana nobhuti from emgwaqweni nje ngingamazi nje ubhuti, wathi mina ubhuti wathi kumina ubhuti engangazi, wenze isayini le eyokuthi masiyocansini, wekhuluma ngesilungu, engangazi, akangibingelelanga nje, wenza nje isayini yokuthi masiyocansini. So on that day ngethuka ukuthi ubhuti akangazi and uthi masiyocansini engangazi. And into engiyikhumbulayo ukuthi ngaphendula kodwa ngisaba, ngoba futhi nginenkinga yokuba yokwesaba, inkinga yokwesaba ukulwa. So manje lo bhuti-ke uthe masekasho kanjalo ukuthi ucela siyolala
ekusho nge-sign language, but i-sign language le i-sign nje yokuthi ubone ukuthi lana uyenzani, ufuna siyolala. Ngiyakhumbula ngangiphendula ngisaba ngimane ngithi phuma kimi Sathane, kanjalo waseqhubeka nje ehamba. Ubuso-ke ngiyabukhumbula ngidibane naye futhi after maybe ngithi 10 months to a year, and that time uma ethi asambe siyolala ngangingagqokile mhlawumbe ukuthi ngigqoke imini skirt, mhlawumbe ngigqoke indlela ethi iyamdonsa umuntu wesilisa ukuthi ngifuna ukuyolala. Cha, ngangigqoke indlela ehloniphisayo. This time-ke mase ngidibana naye and futhi bengigqoke futhi indlela ehloniphisayo. Mangidibana naye ngiyahoka futhi ngiye emallini. Mangiye emallini ngidibane naye lo bhuti. Mangidibana naye lo bhuti angibingelele this time. Mangibingelela this time around athi asho ngesilungu, this time angasho ama-sign language. And mangibingelela ngithule okokuqala ukuthi angifuni ukumphendula. Mase sephinda ungazothi uyaforced ukuthi uyasondela ukuthi ngiphendule noma akangilindele ukuthi ngiphendule nje, ufuna ukusho lento afuna ukuyisho. Wathi kumina, can we have sex just anyway? Yeah, makasho kanjalo asingaphatheka kabi. Mangiphatheka kabi angazi nokuthi ngiphendule ngithini, but waqhubeka wahamba. Nami ngase ngiqhubeka nje ngiye emallini kodwa ngaphatheka kabi. And then kwaba khona-ke esinye futhi isigameko. This one happened last year, which is 2023. This one ngokocansi-ke and lona-ke kwakuyi-video call. Ngiyayibona i-call ithi +92. No, this is outside of South Africa. +92, no, akuyena yala ekhaya le number. Athi may ingena le call, video call, WhatsApp video call. Mayingena lena i-call besixoxa nomyeni wami. Masixoxa nomyeni wami siqoqela nje, just chilling as couples. Masixoxa nomyeni wami le video call ngimtshela umyeni wami ukuthi le number angiyazi, but benginganakile. Angisakhumbuli noma benginganakile ukuthi ngabona before noma after ukuthi this is a number outside of South Africa. What do you call ngamtshela umyeni wami ukuthi le number ngiyazi. Wathi okay, answer, let's see. Ngantshela nanokuthi it's a video call. The moment ngi-answer ngathola umuntu enza lokho nje i-masturbation. Thola umuntu esilisa enza i-masturbation. Wameka sure ukuthi isitho sakhe sangenzansi ngiyasibona. Wameka sure i-video ukuthi mayenza i-video isitho sakhe sangenzansi ngiyasibona, wangikhomba sona. So ngazama ukubhekisa phansi kodwa okusalayo ngabona isitho sakhe sangenzansi. And then iyaqhubeka and then lapho-ke ngoba ngiyasho ukuthi ngizodalula futhi indaba yokuthi manje ngithi practicing i-witchcraft kanjani, or nanokuthi no, in fact nanokuthi ngithi ngimsebenzela kanjani uSathane. Mangithi uSathane ngiyamsebenzela, ngikusho why ngisho kanjalo ukuthi uSathane ngiyamsebenzela, kodwa mina ngikusho ukuthi uSathane ngiyamsebenzela angisayinanga ngibhekile ama-signature ukuthi uSathane ngiyakusebenzela, but ngenxa yobuphukuphuku. So on that day-ke ye-video call ye-masturbation ngizizwe sengathi kunomoya ngaphakathi kwami ophumayo, as if mina ngiyaphuma, ngiphuma kimi kodwa umoya wakhona uphume kimi ngiye kumyeni wami, ngifike engazuthi ngifuna ukumhama kodwa izandla zingahlangani. So as time goes on I realized, and on that day
ngikwenza lokho bengingaxabananga nomyeni wami futhi besingaxabani besixoxa nje ukuthi i-couple nje ingaxoxa ixoxa nanoma yini. So ngoba kule video ngidalula ngendaba zocansi ngizoyichaza kwi-video iqondane nalokho. Okay, iqhubeke ke indaba yocansi. This time around iyenza kanje. Sekuyimina-ke othi mayahamba estradweni nje ngihamba nje noma yikuphi sengiba umuntu ojabulela ukushelwa and kungijabulise nje ukuthi umuntu uyangishela. Ngijabule sengathi ngina 16 years ngisaqala umathandana and ngithi mangisajabulela ukuthi ngiyashelwa iqhubeke into ngibe ngumuntu omhalelayo ubhuti and ngikhuluma ngento eyamanje anginoxoxeli ngina 10 ngisaqala indaba zokulala zokuthanda abafana. Nginixoxela manje ngishadile nginezingane eziwu4 ngikwenza lokho. Ngibe umuntu oqhanyelwayo akaze ngoba ngiyazi expose abafethu kuzomela izinto ngizisho njengoba zinjalo. Ngibe umuntu oqhanyelwayo ngimhalele ubhuti nginendoda nginjalo. Ngibe umuntu oqhanyelwayo ofisa engazuthi kungayiwa ocansini. So manje ngiba nayo into ethi ike ingihluphe into ukuthi kanti why ngiyenza kanje, but the moment ngiqala ukuyihlupha ukuthi why ngibehave kanjena ngivele ngiyihluphe isikhathi esincane mhlawumbe few seconds few minutes ngizwe senginokukhathala ukuthi why ngiyihlupha ukuthi ngenzelani into ebhedayo. Okay, mangi iqhubeke mase sengiyihlupha ke ngithi yenziwa yini mara lento phela lento izongibhidlizela umshado wami, why ngenza kanjena. Mangisacabanga ke ukuthi why ngenza kanjena ishintshe futhi lento indaba yocansi. Manje sengilala nabantu ibingaqali ke leyo kodwa sengilala nabantu emaphushweni engingabazi, different people almost every day. Kodwa le ke eyokulala nakhona emaphushweni nabantu engabazi yaqala kudala. Ukuthi lento yokuthatha izinto kancane yaqala kudala kumina ukuthi ngithathe izinto kancane ngithi hayi akunandaba, it's just a dream. Ngisho kanjalo ngithi it's just a dream. So mase ngihlanganisa just a dream nengikwenza during the day sengiyabona no, it's not just a dream. Inkinga le kumina, inkinga yobufebe kumina. Ngifeba ngize ngifebe nasemaphushweni. So manje ingihlupheke le ndaba yasemaphushweni uthi ngiyalala. So ngigcine ke ngixoxa nomyeni wami ukuthi ngiphupha ngilala nabantu engabazi. Ngithe mase ngiqaleke ukumxoxela kanjalo kwaba ngcono indaba yamaphupho okulala ukuthi ngilalwe ebusuku ngilale nabantu engabazi ngiyocansini nabantu engabazi ebusuku in my dreams. Ya stopha ke ayikuthi ya stopha permanently yama mase imile ke leyo nto. Kwaba khona abafana abawu2 emaphushweni wami abawu2. Laba abawu2 beza ke sebekhumulile sebenqunu sebe ready to ukuthi balale nami. So manje bona ke bebengijaha just after kusho ukuxoxa nomyeni wami ukuthi ngiphupha ngilala nabantu engabazi. And yeah, before I even forget kwesinye isikhathi futhi early last year, early 2023, it's not early as such but around March and April
ngaphupha, angisabi ukusho ukuthi ngaphupha nobani, because uyangihlupha nalokho ngizokudalula. Ngaphupha nobaba omncane. Ubaba omncane lo enganixoxela ngayo kuma video ukuthi I had to move from my mom ngiyohlala nobaba omncane nomama omncane ababe nebhizinisi le-crash. Angisabi ke ukusho lokho, even if he calls me and shouts me, even if uyenzani, I'm able to say this. Ngaphupha ngilele nobaba omncane. You understand that ubaba omncane ozalwa nobaba wami is my father. So ngaphupha having sex with ubaba omncane in my dreams. Indaba yami yocansi injalo ke. So, and then I also realized ukuthi endabeni futhi zocansi lenzo ngoba manje isiqala ukungihlupha, ngiqala ukungikhathaza ukuthi kanti why this is happening, and lezinto zingihlupha ngoba hayibo ngumuntu othandazayo, ngumuntu ozibiza ngomzalwane. Manje why lezi zinto ziyenzeka? Mase ngiqala ukuzibuza ngalezi zinto ke ziyehla lezi zinto zokuphupha ngocansi, ukuphupha ngilala nabantu ngocansi. And then I also realized ukuthi njalo angithi abantu emgwaqweni bakubulisa sawubona manje ngabantu besilisa, ngiphenduleke mina ngithi they are just greeting. In my dreams zobe ngilele nomuntu engamazi ngoba ngivumile vele usawubona wakhe ngingamazi, and then ebusuku ngizolala na. Then I realized ukuthi okay, let me try to stop ukuvuma ke ama-greetings osawubona, angibayeke ke osawubona, ngabayeka kosawubona ukubavuma. Ngingabavuma ngephutha, I try ukuthi ngisho ngithi I repent, I reverse in Jesus mighty name. Anything ukuthi ingenzeki indaba yokulalwa ebusuku, angithandi indaba yokulalwa ebusuku. And then indabeni ye-masturbation khona ngikukhohliwe ukuthi just before endabeni ye-masturbation i-video call ye-masturbation umuntu ayenze i-masturbation on that night just before the video call umyeni wami ngezwa engicasula uma engibamba amabele, ngezwa engicasula, ngezwa engathi ngiyabhintsheka, engazi ukuthi khona ongibambayo ukuthi angawabamba amabele. Ngezwa ngidineka, ngezwa ngi-irritate. And the following day yangena i-video just the same as i-ATA. Ngaxabana nomyeni wami ngithi uyangicasula, uyathetha kakhulu. ATA a guy i-relationship efuna ukuyivuthisa. The day before video call umyeni wami engicasule ngibamba amabele, ngibamba umzimba ngizwe ngicasula, kwangena i-video call. So ngidalule kubantu lezinto endabeni zocansi. So since angisho ukuthi seyiphelile indaba yocansi, kodwa nje ikona lokho engithi angikudalule indaba yami yocansi. As far as I remember igcina lapho, kodwa okay mangisathi igcina lapho, I'm reminded also ngithengena 2 years ngishadile. Angithi I told you ukuthi there was only one guy engaba involved naye ku-relationship, esayivula i-relationship sayivala. Leyo nginichazelile ukuthi ngathandana naye 1 week, ngalala naye ngathandana naye 1 month, salala I think after 1 week. Yeah, lo we-matric ngambona after i-matric, mangiqeda i-matric yami. And then so all other relationships ngangiwavula ngangawavala. So inkinga yalokho ke ukuthi lo ubhuti engalala naye owes-4, the fourth boyfriend engalala naye, engithi kunina
kwakungathi i-relationship kodwa asishongo ukuthi siku-relationship kodwa izenzo zethu zazisho ukuthi i-relationship. Ngezwa sengimkhumbula kodwa ngishadile, ngina-2 years ngishadile. Ingakho ngisho kunina ngithi angazi indaba yami kodwa indaba yobufebe okanye indaba okanye umoya wobufebe noma ngiyisifebe. Kodwa-ke ngazizwa sengimkhumbula loya bhuti kodwa sengishadile. Ngiyakhumbula ngangena ku-Facebook ngabhala igama lakhe nesibongo sakhe ngimcheck-a, ngangamthola ku-Facebook. And then khona umngani wami wayehlobene nabo, ngamdinga ku-Facebook ngamthola. Ngase ngiyambuza-ke ukuthi umzala wakho uyamthola yini uSo and so, asho ukuthi uSo and so washada, uhlala kude nami, uhlala elokishini elukuthi nokuthi nokuthi. So anginazo nenamba zakhe. So kusho ukuthi ngiyacabanga ngoba inamba zakhe ngayithola ngangizocommunicate naye. So ngithi ngidalule kubantu ukuthi angisingiyena umuntu lo enithi manimbheka nibuke njengo-good Samaritan, nibuke ningangithathi kanjalo. Ngidalule indaba yami yocansi. Mina angiyena umuntu wesifazane oyiphethe kahle. Ungangibona ngigqoka indlela esho ukuthi ngiyiphethe kahle kodwa angiyiphethe kahle. Ngaphakathi kwami angikho, angisiyona indlela engigqoka ngayo. Ngihlukile kunendlela engigqoka ngayo. Indlela engigqoka ngayo isho kunye okungekona okungaphakathi kwami, kodwa mina ngumuntu ongayiphethe kahle. Ngingasho ngithi I'm a loose person. Manje ngisho nje ngithi ngiyidalule, ngasho ngithi I'm a loose person. Ngasho ngithi umuntu wesilisa ngizwe nje ngimhalele ngathi angalala nami. Ngingakusho lokho, that's why ngangize umuntu ngimphuphe, hayi ukuthi ngangingacabangi lento. It's been happening even before I met my husband. Indaba yokuthi ngilalwe emaphushweni, just ukuthi mhlambe ngisho ngithi esabatheni Seventh Day Adventist khona ezinye izinto ezingabalekile. Ngeke umane nje uyisukele nje indaba yokuthi wena uhlaselwa imimoya. Yini imimoya esabatheni? Mhlambe manje sebeyayiconcentrate indaba yemimoya, I don't know, but nginkathi mina ngikhonza khona esabatheni indaba yemimoya into nje engekho ukuthi umuntu uyahlaselwa imimoya. Mhlambe ungabekwa nje general ukuthi uhlaselwa nje ngoSathane. So ngiyacabanga okay, mangikhuluma ezinye ziyafika ke. And also the guy I told you about or who had to move out of the country and go to Lesotho, yenake we met ngikhulelwe ingane yami yaqala. In fact we didn't meet. Ngadibana ne best friend yakhe. So i-best friend yakhe yasho yathi khona umuntu enginaye lana, you won't believe, nginentombi yakho lana. Wayengakholwa naye ukuthi ubona mina, wasemnikeza ifoni, sakhuluma ke phone, and then we exchanged phone numbers. And when we exchanged the phone numbers at that time asikakaxabani nobaba wengane, ngikhulelwe my firstborn child, but I'm exchanging phone number ngingakubiza ngithi ex-boyfriend, but ngingakubizi as ex-boyfriend because ngayivula i-relationship but angangayivala i-relationship ukuthi the relationship is closed. So manje yaqhubeka ke nendaba ke saxoxa sixoxe ngocansi, masixoxa ngocansi. And I remember ngase ngidedile ngisazwana nobaba wengane, firstborn yengane, kodwa ngixoxa nalo omunye. No, okay, bengazwani naye, bekuyi period lapha sixabene i2 weeks leya. Okay, yeah, i2 weeks leya. So bekuyileso sikhathi ke i2 weeks leya sixabene. And then yeah kanjalo ke.
so manje mase esengikhumbula, and then angixoxeleke uLesotho guy ukuthi okay ethi ngimbize ngoLesotho guy, angithandi ukumeshina amagama, kodwa ke kababa omncane ngiyayiveza neka auntie ngiyayiveza, ngiyabaveza impela kuma video. I have to nizozwa ke ekuzi-exposeni kwami, I have to na sometimes kumama nakhona futhi ngiyaveza. I have to mang-expose ngisho straight umama, I have to mang-expose ngisho straight ubaba omncane, I have to mang-expose ngisho straight u-aunt wami. And u-auntie engimmentionayo lana mangizomenshina, I will make it clear to you ukuthi u-aunt wami engimmentionayo yilo ozalwa nobaba wami, uyi-one ozalwa nobaba wami. There were 3 boys, 1 girl, uyena. So I have to talk about the 3 of them. Mhlawumbe nogogo ngangena kugogo ozalwa ubaba wami, but mostly the 3 of them funeke babe khona ngisho straight. Ngingangasho kwamanje ukuthi i-couple engangihamba ngiyobhidliza umendo wami, ngiyobhidliza umshado wami kubona ngabobani okwamanje, bona I'm protecting something, yeah. Not that ubaba omncane I don't want to protect something, but I have to, because nale mkhonto angijikijela ngayo, I have to mang-expose nama cases uma awajikijelayo, I have to mang-expose. No aunt wami indlela angihlasela ngakhona, I have to mang-expose. Okay, so ke iyaqhubeka indaba yocansi ke. So this Lesotho guy sasivamise ukuyenza lokhu abakubiza bethi i-sex talk. At that time ngikwenza lokho bengingazi ukuthi ngenzani, kodwa manje sengiyayizwa indaba kuthiwa abantu benza ucansi efonini. So besenza ucansi efonini, no ngithi Lesotho guy noma ngasi Lesotho guy, I'm just yabo indaba yami ngizokwazi ukuthi ngikhuluma ngosibani bani manje. So that Lesotho guy ke besenza ucansi efonini, sixoxe ngalo. And then ke by that time ke wasengitshela ukuthi unonkosikazi, I think unengane, and then ubethanda ukuthi mina nayo kodwa siqhubeke sizwana. Akayishongo yena ukuthi ubethanda ukuthi into yethu ibe yisithembu, kodwa the way ayesho ngakhona mase ngicalculate even at that time yayizwakalisa ukuthi ufuna isithembu, angeze mhlawumbe unkosikazi wesibili, kodwa akazange ayisho exactly, kodwa the way ayexoxa ngakhona lokuthi angamfihli unkosikazi wakhe, angasho nanokuthi sizobe siyifihla into yethu, cha akushongo konke lokho, kodwa washo nje ukuthi uzofuna ukuthi ngibe seduze naye. So angazi mhlawumbe ngicalculate ngalendlela yami ukuthi isithembu into yenza isithembu uye athande ukuthi amakhosikazi kwakhe abeseduze babe ndawonye. So asengicasula yilokho ke mina ukuthi okay mase nonkosikazi bese ngijabulile ukuthi okay sesiyobuyisana, ngoba vele nale relationship nobaba wengane at that time ngangithi seyiphelile, u2 weeks lo sixabene ngangithi seyiphelile because besingabonani those months. So ngase ngijabule mina ukuthi sesiyabuyisana naye uLesotho guy. So ngacasula yilokho ukuthi masethi unonkosikazi angikhombeke nonkosikazi wakhe ukuthi na unkosikazi engikhomba ngefoni, na unkosikazi ulo unkosikazi kanje. Hey, instead of ngisho kuyena ukuthi iyangicasula le ndaba ukuthi vele sunomuntu mina bese ngizizwa kanje ngawe, because nginamanga. That's why ngichazela ukuthi yonke into yami engiyenzayo iyakheleke phezukwamanga. So ngangasho kuyena ukuthi kuyangicasula ukuthi usunonkosikazi, angikwazi ukuthi nawe unonkosikazi. What I did futhi again is wrong. I changed my phone numbers. I moved ngisebenzisa Cell C by that time. I moved from Cell C to MTN.
So wangangithola-ke from that time. Angazi ukuthi uyangidinga until now, I don't know. But-ke ngadibana nomngani wakhe futhi, and this was last year 2023. Sengishadile-ke manje 9 years in marriage. Ngadibana nomngani wakhe eSpa. Mangidibana nomngani wakhe eSpa sometime last year, sidibane kanjena, yena uyangene no bese singaphakathi eshop, uya la ayakhona kwama-shelves nami ngiya kwamanye ama-shelves, sidibane kanjalo. But sibhekane emehlweni, kube khona into yabo ngimi ethi hayibo, lo muntu engazithi ngiyamazi kanti u-best friend kaLesotho guy. Mangisacabanga ngithi okay, u-best friend kaLesotho guy, angithi manje umuntu uma ukhula kuba khona ama-changes, but ngisho ngithi ayi noma ngabe kuthiwa, kodwa this is the best friend kaLesotho guy. Lo nginitshela ukuthi wadibana nami ngikhulelwe, wase uyenza ukuthi sidibane noLesotho guy ne. Kwenzeka-ke ukuthi this time ngathi ngeke, ngiyabaleka manje. I remember ngacasha ngathi mangikhiwile ngangigadile ukuthi angangiboni, and ngiyambona naye ubhuti ukuthi uyaqalaza eshop ukuthi ubonile ukuthi kukhona umuntu engidibane naye engazithi ngiyamazi, kanti ngiyabona ukuthi uyangidinga. And ma engibona ukuthi uyangidinga ngacasha equeuing. I remember bengenandaba nokuthi ubani ungibhekile or kanjani, ngangigobile, ngangimuva nequeue ngigobile equeuing until ngakhokha. Now wakhokha futhi almost the same time. Uthe masephuma, I had to go back to the shop again ukuthi ngikwazi ukucasha ngimgade ukuthi ngimbone ukuthi uyaphuma. Angifuni ukudibana naye because ngiyazazi ukuthi mina nginjani, ngilose kanjani. Ngase kwenzeke ngivume nama-phone number iqhubeke i-relationship. So ngenzani, ngazama ukuthi ngacasha, ngambona waphuma, but ngiyambona okhuluma nje mayesengaphandle uyakhuluma efonini, mayikhuluma efonini ulibele uyabheka, and ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe wayebheka wayefunana nami until waze wangena emotweni wadriver wahamba, ngakhululeka nami ngahamba. Yeah, that's it for now. Engikukhumbulayo indaba zami zocansi ezingihluphayo big time, indaba zami zocansi okungaphakathi kwami, ukuthi nje ngidalule kubantu ukuthi yimina lo, ungangiboni nje ngigqoke ngivala amadolo, ngingayigqoki miniskirt ukuthi ithanga lami akwazi ukulibone, bese ucabanga ukuthi ngiyahloniphisa. Ubona umyeni wami, usubona nomyeni wami, ubone the best couple. Akumina owenza leyo nto ukuthi ibukeke i-best, umyeni wami obukeka ukuthi yenze i-best, ibukeke nje ukuthi njenge-couple ethandanayo ezwanayo, umyeni wami. Mina nje nginenkinga yobufebe, nginenkinga umoya wobufebe, ukuhalela nje ukuthi ngathi ngingalala nanoma ubani if angiyikhuzi, ngithola sengisenkingeni. Ngiyabonga ukubuka ivideo. So ngiyacabanga ngicedile ngendaba yocansi. Ivideo ezolandela-ke ngizoshare ngezinye. Ngiyabonga.